Hawu bheka okuhle, ngiyaxolisa, kwakuyiphutha ukuhlukana nawe, ngicela sibuyelane. Ngathi mina iphutha. Walenza mhlawushiya mina ngoba ngingenalutho wakhohlwa. Ukuthi nalo yakuyena lokho anakuke wangaba nakho. Okusobala nami lokho enginakho ngisazoba nakho ngakutshela. Ukuthi izinto ezinhle ziyalindwa, wathi uyalingwa. Wena umfuna umfana ozamayo, ufuna indoda eyenzayo ngakuncenga. Ngaze ngabhuqa ngikukhuza bakuncela. Njengebungulu namhlanje uyagula. Angithi wena uyigibeli taxi. Kuma GTIs uhlezi ungaphambili. Namhlanje nama STIs go line emtholampilo uhlezi ungaphambili. Namhlanje nama STIs emtholampilo go line uhlezi ungaphambili. Okungixakayo esikoleni ngoba ukuhlula ukuphuma phambili into awuyazi nje umphambili buka namanje into awuyazi umphambili buka namanje umiphambili online bakasasa uyazibona ukuthi awunakusasa wakholiswa abangani abavusa kimi bekuvusela ubumnandi walibana nawe uvusikile wakhohlwa ukuthi abangani uphila nabo awuphili ngabo wakhetha ukuphika nabo iphutha walenza mhlawujunyelwe enyuvesi ngenhloso yokubuya nejazi wabuya nesisi wokufakazi ekusuka ukazi ukufaka ijazi walenza walenza mhlawushiya mina ngoba ngenalutho wafuna abanotho bakushiya notho namhlanje uphila ngotho cha ungizwe iphutha walenza mhlawushiya mina ngoba ngenamali wafuna abanemali bakushiya ne-HIV namhlanje uphila ngama-ARVs sangibona kunomehluko phakathi komkhumbi nesikebhe ngicela uyilalelisise kahle kunomehluko phakathi komkhumbi nesikebhe isikebhe siyagijima kodwa sifike phesheya kolwandle umkhumbi uhamba kancane kodwa ugabe ngokuthi uzufike phesheya kolwandle baningi abangena emjolweni ngesipiti namanje abakafika emshadweni iningi elakhulela izingane emafletini namhlanje lesikhulise emjondweni abanye bathola igciwane belandwa ngamapholo namhlanje treatment bayilanda ngeenyawo impilo-ke ayimfuni umuntu ogijima fast lane makanganayo i-direction bantu besimame ukuqonywa kwabantu besilisa intengelo izinto ezilula nasefayipeni inzazi yishumi isitobhi silinde umyelo yedwa inekhluleka nibabile besenekodwa kuzofaneleabangesaa isozonesozobeseyilapho koze kube lini ukuthi isakazo zendodeni ithi abafana bayafana abafana bayafana kwayibona njalo ukuthi siyafana thina sizwa ngani mhlawumbe ukuba nisizamanga sonke ngaba nikwazi lokho ukuba nisizamanga sonke ngaba nikwazi lokho nikithumela ukusiza ngezinja nje ngiyakhohlwa kwasekuqaleni thina sasingazi lutho ufakazi walokhu u-Eva ngoba uyena wadlisa u-Adamu isaramu senkosi emdlisa isithelo yena ninake thina ngizidlisa intando zokuthanda luphela kabuhlungu lusemnandi salukhihle esikanandi nanini njalo nisiteka kakhulu uma sisanemali uma iphela livelelo ngayizinselo nibiza thina ngezinja kodwa ninenkokotho ehambayo manje lokangeni basingatholi ihloko sayile i-contract sohlukaniswa ukufa makuphela imali niyaresigna kungakafika ukufa inkinga ninadlala ukusa okukuphatha kabi ninikela ngemzimba yenu nanifuna ukuthandeka nisibele ukusa namashema nifuna ukuthembeka njalo ukuthi umzimba uyicola umqede indawo ungasho lutho ngabe nawo umzimba ngufanisa nembona manje lokhu uyakwazi usevisi uma isikhathi wale washo ngomunye wosoboyi umzimba ufana nezinto ngezejeleni uma ungaphezela kuyagibika